Njenganisibona sikhona la today sizojabulisa ogogo base 93 imember yeMK ibone kufanele ukuthi ijabulise ogogo ngodumelo laba babenalo. So we are here guys nabo ogogo, there's nothing much but showing the appreciation ukuthi wow, it's a Women's Day, asibajabulise babe happy. Ngiyabonga. Commander's morning sila Ward 93 kaMakhutha sojabulisa ogogo. Sibonge kugama ligodliwe comrade lomkhonto wesizwe elithe labo gogo balenzile iqiniso kwiSouth Africa. Labo gogo bathe sizodla ukudla kwabo, sizohola umholo wethu okuvele sifuneka siyawuthola government, kodwa sizovotela umkhonto wesizwe. They showed off gogo benza show gogo ukuthi bayalimela iqiniso because bayisibona isizwe ukuthi besiwa, bebeyibona idirection ukuthi ayisayi la babesuka khona, babethenjiswe khona ezweni lesithembiso. Base bethi ngoba siyambona uMoses uNkulunkulu usithulelile uNqamalala ngeke sivotele iqembu uNqamalala hamba la. Sizobonga ogogo namhla sizobajabulisa. Siyabonga kugama ligodliwe, siya-appreciate, siyabonga nge-initiative ukuthi uthi nje ogogo kufanele bajabule. Nathi ke sithe kuyi-Women's Day, ake sizobonga ke inzala abantu ogogo bethu. Silana ke namhlanje amandla. Sanibonani mkhondo wesizwe kuphinda kulapho enikhona. Niyazi ke mina nguthuma, mina ngiyathumeka ngithunyiwe ke ugama ligodliwe ukuthi sizojabulisa ogogo. Sasimkhalelile kakhulu nje after kade kwe ogogo sebeze bathukwa bethukela umkhonto wesizwe sathi hawu kodwa yikho nini into esingayenza as umkhonto wesizwe ukuthi silekelele. Wase kwathiwa hayi ugama ligodliwe wathi yena akafuna ukwaziwa and uyalekelela nje ukuthi kujabule ogogo. So njengamanje ke sihlangene la sizojabulisa ogogo. It's not necessarily ukuthi umkhonto wesizwe ojabulisa ogogo, ugama ligodliwe ojabulisa ogogo. Ngicabanga lokho angicacise ngoba kuzobe sekuthiwa sibamema ngabantu kanti cha, sizojabulisa ogogo. Mangabe ugogo wase Ward 93 owavotela umkhonto wesizwe, gogo wethu siyakuthanda, gogo wethu ubalekile, gogo wethu you are our hero. Wenze into abanye abasabile ukuyenza, umele iqiniso abanye belibalekela. Siyabonga kakhulu gogo bethu, sicacisa la ukuthi yini isimemo singaphumanga sokuthi kuze wonke umuntu kuthiwa umcimbi womkhonto wesizwe. Akusiwona umcimbi womkhonto wesizwe lo, yilunga lomkhonto wesizwe elilodwa elithe ngamandla enginawo ngicela ukujabulisa ogogo. Nina bathuma, mina ngiyathumeka, anibahlanganise ogogo ababevotile ku Ward 93. So lento enzeka la ayinawo wonke umuntu, ogogo bodwa abaceliwe ukuthi babe la. And ngoba ngichaza nje sizojabulisa omama bethu, ogogo bethu abamele iqiniso. Lo mcimbi ke wogogo sikwenzile njengamanje, lokhu kujabulisa kogogo sikwenzile, sikwenze ngokuhlanganyela nobuholi bala eWard 93. Ibonaka abantu abasiholayo njengamanje because ugama ligodliwe lo waziwa yithina sobathathu, kodwa kahle ubuholi base Ward 93 nabo bevele bunentshisekelo yokuthi ke kujatshuliswe labo gogo abenza umsebenzi omkhulu kangaka. These gogos are revolutionaries. They thought about their people. They did not think about positions. They did not think about anything else. Into yabo ehambe phambili ukuthi abantu bethu isizukulwana sethu kumele sihlale endaweni ezobe siholo Nxamalala, ezobe iholo umkhonto. Baphuma bayovota ngisho sebedlile ukudla kweANC, ngisho sebegqokile impahla zeANC. Wathi ngisho bethukwa basho bathi bona
balwela izwe labo, balwela abantwana babaleka izizukulwane ngezizukulwana zabo. Now that is what you call a revolution. Siyanibonga bogogo bethu, siyanithanda. Ngithi nje ngokucacisa ukuthi ongamenyanga guys akekho menyiwe. Kubiza ogogo kuphela lapho nje. Zaweza mayitlika, zaweza mayitlika. Yes. What are you talking? Mama lana. Ungabekeli mama la. Kulungile bani. Ufake nje lokho siyamba ukuthi singaqasheka nathi.